Ngifisa ukukhuluma ngodaba lwalapha ya ePhomoroyi ngasemsinga. iPhomoroyi ke kule ngasemsinga. Iziningi igameko zalapha ya esitholayo zasemsinga nakoPhomoroyi. Kodwa ke ePhomoroyi ngazi ukuthi kuwes. Angazi ukuthi abantu bakhona kungakhulumeka kanjani nabo ke beyiyeke lento yesibhamu nalokhu kungawuveli wisho umphefumulo womunye umuntu. Ngiyakhumbula nje sithunyelele udaba lwenye insizwa lukababa uDumsani Mbatha owadutshulwa eserenki edutshulwe eserenki lapha ePhomoroyi emsinga. Ngicathi bekumhla ka 21 February kwenzeka isigameko. uDumsani Mbatha ube umuntu ubenesitolo netekisi. So uma edutshulwa lapha ngakubo erenke ePhomoroyi kuthiwa kwafika wayeserenke nje naye kwase kufika umfana owafika wambingelela. Wathi mayimbingelela shuthi wayese ngoba lo mfana wayezobingelela nje mayevuma uDumsani bese ekhipha isibhamu lo mfana yamdubula engathithi. Wathi mayibingelela lo mfo wayesesola uDumsani ukuthi uDumsani Mbatha ukuthi lensizwe ngathi ikhipha isibhamu. Wayesebona ikhipha isibhamu washeshe wakubona lokho wayeseyibamba base beshudulisana ke ngalesi sibhamu. Kanti lensizwe ayihambi yodwa bakhona ehamba nabo bavele basuka sebesuka emotweni bafike bamdubula uDumsani Mbatha washona. Lo bebambana nalensizwe bizombulala. Zithema iqedwe kumdubula lezo nsizwa zangena emotweni zashaza chitha ngemoto. Ngathi ke amaphoyisa ashesha ayibamba futhi igebengu ayibamba ngaseloso sikhathi ngoba kune camera lapha kule rank. Lolu daba engikhuluma ngalo udaba lwalapha ya endaweni yasePhomoroyi esigodini saseMbidleni. Zakhelene lezi igodi seMbidleni kwaNdanyana eMthaleni zigodi nje zakhelene isondelene. Washona kanjalo ke uMbatha. Ngiyakhumbula nje weekend elandele lapho bengichazela ukuthi hayi uyafihlwa namhlanje. So ekubulaweni kwakhe kuqale ngenxa ukuthi unetekisi. Uyazi ukuthi umuntu maye netekisi lo muntu lo uyi-owner lo muntu. Uyi-owner lamatekisi. So kuthe ekuboshweni kwakhe noma ekushoneni kwakhe uDumsani Mbatha waseMbidleni kwase kusolakala ukuthi kushuthi ngabe naye khona into ayisho yini endabeni ezithinta irenki ngoba unetekisi. Uyazi ematekisini kuyabulawana kakhulu. Atheke mayeseqala amaphoyisa enza uphenyo fast aqala gijima ayakuma camera lapha erenki afika aveza ama camera ukuthi ngobani laba ebebedubula uDumsani. Uyazi ke ama camera ngake ngayikhuluma indaba ama camera. Uyazi ukuthi icamera ngangazi ukuthi umuntu ivideo iyithi vele enkantolo ubufakazi nje buseyithombeni buke kuma camera avela ayiphikise le nto umshushisi ayiphikise izichithwe futhi enkantolo ekubeni umuntu ebonakala ukuthi uyena lokuyivideo iphikiswe nje ayiphikisa izichithwe.
So athe mayenza uphenyelwa amaphoyisa ngenhlanhla abophe ezinye insizwa zakhona eMsinga ngalo lelo langa kade kubulawa uDumisani Mbatha. Kwafike kwaboshwa imoto eyayisibhekele uThukela eyayibaleka ibheke uThukela, asazi ke noma yayibaleka yini, kodwa kuthe mayisiboshwe leyo muntu kwathola ukuthi phakathi kukhona uZwelakhe Khumalo waseMthaleni. Njengoba ngisho ukuthi eMthaleni nakwaNdanyana nasembidleni la ngakubo kaDumisani Mbatha lo washona zindawo ezodwa lezo. Kwasiphinde kwaboshwa uDoblist waMvelase wakhona esigodini saseNdanyana noPhilani Zulu nezinye insizwa zasemachunu ngoba bagcine bewu4 abantu ababoshiwe baboshwa ke. Ngithe ngizwa futhi ngathola ukuthi sebededele ukuthi bathola ibail badedelwe ngoba phela bangabasolo. Le ndawo ke yase okay, uma sesi investigator nathi silandela sicinga udaba lokuthi uDumisani Mbatha ushonelana. uDumisani Mbatha ubulawela ukuthi ngomhla ka2 January last year, kusho ngomhla ka2 January last year, emva kanywe nje kunensizwa yakwaSithole eMthaleni eyadutshulwa lapha khona lapha eMsinga lapha ePhomoroyi. Lensizwa yadutshulwa empeleni, lensizwa eyakwambatha uSithole kuhle Mbatha, kodwa yayisuka komunye umuzi kwakunomsebenzi kuwona ngomhla ka2 ebusuku. Kwakunomsebenzi komunye umuzi waSithole. So makunomsebenzi ke kuyaphuzwa kwenza abantu mabe semzini okunomsebenzi kuwona bahamba ngezikhathi engafani. Omunye ushesha ahambe elimayiseyidlela inyama, omunye mayeseyiphuzela utshwala ihambele, omunye mayese thothi uyihambele. So lento izokuthiwa uSithole kuhle Mbatha nayo yayiphuma kulomuzi waSithole isiyele ekhaya kubo, nayo yavela yahlangana nabantu bayidubula. Labo bantu babaleka badubula lensizwa ukuthi uSithole kuhle Mbatha babaleka, kanti bazoyithela kuDumisani Mbatha. Hayi ukuthi wababona yibo abantu ababulali laba abayithela uDumisani Mbatha. So base behlala nalokho ukuthi uDumisani Mbatha uyazi ukuthi yibo ababulala uSithole kuhle, njoba sebembulala manje wena ngathi ubulawela ukuthi ubesefuna ukuveza ukuthi uyazi ukuthi uSithole kuhle wabulawa ngobani, ngathi ufele lokho uDumisani Mbatha zamdubula ngensizwa kanjalo. uSithole kuhle nje udutshulwa naye, cabanga wayesanda kuganwa, ngencane ingane encane kakhulu, wadutshulwa kanjalo. Le ndawo nje kuyabulawana ngendlela eyisimanga. Uyabona nje njoba bebulaleni lapha kuke kwehla isaga lapha, ngicabanga ukuthi nasibona naseyindabeni lapha ePhomoroyi kuke kwaba nensizwa ezu6 ezadutshulwa eDenver Hostel. Zidutshulwa zinsizwa zangakhona ezasePhomoroyi, lezi zinsizwa ezadutshulwa zidutshulwa ngezinye insizwa zakhona ePhomoroyi ezakwaNdanyana laphana kulezi igojana kade lokungibala. So mayidutshulwa lezi insizwa angazi kwakubanga ifoni ukuthi yenzeni, ingathi khona wayitshotshwa ifoni angazi kanjani. So kwagcina kudutshulwa abantu abawu6 ngenxa ukuthi nje kubangwa ifoni angazi yayenzeni. Uma ifike eDenver lezi insizwa zizodubula labe zayizobadubula ezangakhona ePhomoroyi koNdanyana nakuButhaleni, zizodubula futhi insizwa zakhona lapha yangasedibheni koNdanyana lapha. Kulezi insizwa ezu6 ezadutshulwayo kukhona insizwa kaThusini lapha.
engathi khulile nje yona kunalabafana abadubulanayo. Kwakukhona insizwa yakwaThusini eyayingahlangene nalento yokulahleka kwefoni nani yokubulala lokalabafana. Kuthe uma labafana sebedubulile insizwa lezi zayizodubula eDenver, zadubula zababulala laba abantu abawu5. Zase zithi kule insizwa kaThusini zathi wena Thusini ubungekho, siyazi ukuthi ubungekho, awuyazi lempi umsuka walempi, awuyazi umsuka walempi, kodwa ngenxa ukuthi usibonile ukuthi thina sesibulele ubani, vele usuzosipimpa nawe usuzosibophisa, uzosho ukuthi ngobani ababulela ubani, kuyakuphoqa ukuthi sivele sikubulale nawe. Usho lezi insizwa zakhona ePomeroy zithi kuyasiphoqa ukuthi nathi sivele sikubulale, ngoba njoba sesibulele lezi insizwa zangakini nje vele usubonile ukuthi ithini. Yathi yazama ukuyixolisela leyo insizwa, kwaphoqa ukuthi kwasho ukuthi ayisekho indlela, base beyibulala, bayibulala nawe yashona. So ke yagcine yafa kanjalo ke le insizwa kaThusini ifele into eyayingayazi, nababulali futhi basho ukuthi wena awuyazi lento ozoyifela, kodwa uzofela ukuthi ususibonile sidubulala, ngoba insizwa ezayifuneka kakhulu ilabafana baMkhize nabakwaNdlovu ngasedibhini lapha kwaNdanyana. So yashona kanjalo nalensizwa. Ngiyakhumbula nje ngelanga lomngcwabo lezi zo5 zangcwatshwa kanye lezi zo5 ezashona. Thiwa wawuthi mawusembidleni ufuna ukuphuma emngcwabeni wawungazi ukuthi uzophuma uyephi, ngoba nalapha kwangcwatshwa nalapha kwangcwatshwa zingcwatshwe endaweni ezehlukene, kodwa still abantu bakuleya ndawo basabulalana, still abantu baleya ndawo namanje basabulalana, futhi basazobulalana, ngoba njoba kusanda kushona laba abashonile nje, laba abaphilayo basazofuna ukuyiphindiselela. Angazi ukuthi umuntu engafinyelela kanjani kuleya ndawo ake ukhuluma nezinsizwa zakhona nje lezi ezidubulanayo, lezi eziphatha ibhamu nje ezibulala abantu for nothing, eyitshena ukuthi lento okuphatha isibhamu noma ingaba yifashion kangakanani ngakini, noma ingaba nobunsizo bungakanani uma uphatha isibhamu, kodwa ayibuyisela inhlobo sidala. Ngeke, ayikho into enhle ongayikhomba uthi uyizuziswe isibhamu, ngeke noma ungayapi, ayikho into enhle nje uthi uyizuziswe isibhamu, ayikazi bekhona. So ziyabulalana kakhulu insizwa zaseMsinga koPomeroy. Siyacela ukuthi insizwa zakithi makwenzeka oyedwa wenu elalela lento esiyikhulumayo, alishumayele ivangeli lokuthi yekanani manje sekwanele, insizwa ezafa phambi kwenu ake sithathe ngokuthi igazi lazo lenela manje, ake siyeke manje ukuphinde sibulalane. Ngiyabonga kakhulu. Uyazikhondeka ngikhohliwe ngithi ngifuna ukuyi-edala. Ngiqhubeke. Siyacela ukuthi insizwa zaseMsinga ziyeke ukubulalana, ngoba njoba ngichaza nje ukuthi isibhamu ayikaze silethe into enhle. Isibhamu siletha ukufa noma silethe ijele. Abantu abaningi legenge edubulanayo, kule genge nje edubulanayo, kukhona into abayimisayo noma kukhona into abangayiqapheli. Uyabona ufika udubula umuntu efa, ake sithi noma awuboshwanga wena vele ngoba kwaziwa ukuthi wena, awukuthi mawusumbulela umuntu mhlawumbe umuntu omaziyo bese umonithi kubo ukuthi lento adiyenziwe eyenza kubo izingane zakhe yikubo kuzosala kushintsha kube njani ngenxa ukuthi wena usumbulele, ngoba kwesinye isikhathi kuyenzeka ubulala umuntu kanti uyena yedwa osebenzayo kubo. Njengoba usumbulele wena usuyafana nabantu usuyafana nomuntu osebulele nalabo abanye. Ngangabhala olunye udaba lwakwamanganyela ngapha kwaMpunzana kwaNongoma. Kunensizwa khona eyathi yoganisa usisi wayo yafika yagwazwa yashona khona kwaNongoma la ababeyoganisa khona usisi wayo.
mayesegwaziwa washona ugwazwa zinsizwa kwamakhelwane la kugane khona umakoti wakhona, la kugane khona usisi lensizwa. Mayesishonile lensizwa, unina wathi mayezwa ukuthi ingane yakhe isishonile le emganisweni, washawa iBP washona. Uthe meseshonile umama wakhona, insizwa yakhona encane yathi bayisebenza eThekwini ideze ibuye emakhaya ifica kuvaliwe endlini, angithi ubhuti wawuseshonile, umama wawuseshonile sekuyiyo yodwa. Yavele yathi yona mina ngijwayele ukuthi mangifike, angiyijwayeli lempilo ukuthi mangifike ekhaya ngifice kuvalwe izindlu, kufike kuvule mina, kuphinde kuvale mina mangihamba ngematohweni eThekwini ngize ngibuye eThekwini kuzovula mina. Angiyijwayele leyo mpilo, yavele ayibulala nawo leyo nsizwa. Ngapha lezi insizwa zale okwakuyogana khona lo sisi wakwaManganyela, ababulali abawazi umonakalo owasale wenzeka le emakhaya le kwaMpunzana kwaManganyela. Bona bagcina ngalensizwa abayibulalayo. Umonakalo owasale waqhubeka ngenxa ukuthi sebebulele lensizwa abawazi bona ngapha ukuthi wasale wabanga kanani. Umuntu uyibona uhlala unamabhadi njengoba wabulala umuntu owayondla ekhaya kubo, noma wabulala umuntu owayenza izinto ekhaya kubo, okwathi mayesefile zaseziyama izinto base behlale bephila ngeinyembezi laba abantu ebebondliwe lo muntu owambulalayo. Behlala bephila nje ngeinyembezi. Lezo inyembezi ke aziweli phansi, ziwela kubani? Ziwela kuwe wena osukubulela umuntu. Ingakho uma wehlelwe yishwa lokuthi ubulala umuntu, kufanele ucela intethelelo, uzehlise, uyisole, ungabe isiqhwaga ngokuthi ubulele umuntu. Asikazi sibebike, sasikhona kudala abantu bengakazi. Siyabonga kakhulu.